AndySigns ikwethulela umcimbi wamahlaya aqhululwa ngolimi lwezimpawu eThekwini ngoLwesine. Lo mcimbi wamahlaya oqale eGauteng uzobe usinethwe eDropkick mefika kuFlorida Road. Lo mcimbi uza nje kulonyaka olimi lwezimpawu lugunyazwe njengolimi olusemthethweni lwe-12 kuleli zwe. Ukuzwa kabanzi ngalo mcimbi Sign Comedy samukela ezindabeni zethu Andiswa Gebashe umhleli walo mcimbi. Andiswa, sichazele ngomsusa wale comedy ukuthi kusuka kuphi nokuthi wamukelwe kanjani eGauteng. Wamukele kahle kakhulu, amathikithi ethu ahambile la eGoli. Uqale ngoThethi Nkonzi i-comedian uSomahlaya wangithinta ngomhla ka-19 January wathi asihlangane uzohlanganisa comedy ne-sign language. Ngathi-ke I do, savumelana. Hayi-ke asange sabheke emuva. eGoli kwahamba kahle njengoba sesihamba nje manje siya eThekwini. Into emnandi yokuletha ama-superstar abadume kakhulu osaziwayo abalona ama-comedians sibaletha kwabantu abakhulumayo nabangakhulumi ukuhlanganisa zonke lezilimi lezi endaweni eyodwa. Njengoba uchaza nje ukuthi kuzobe kuhlangene abakhulumayo nabangakhulumi, azohamba kanjani, enziwa kanjani lamahlaya? Kuba khona usaziwayo ohlezi eyi-surprise njalo, asisho ukuthi ubani. Kumele uthenge ithikithi ufike ube khona. Nje sathi la eGoli kwakuloyiso Goli. Asazi eThekwini kuzoba bani. Kungenzeka kuba uTrevor ngesazi. But kumele abantu bathenge amathikithi. Into eyenzakalayo uSomahlaya usho amahlaya mese angifuni ukuthi ngimese ngiyawahumusha cha. Mese ngiyalingisa ngolimi lezandla. Mese ke kuba into nje into ekumele uyibone. Into ekumele nje ufike uyibone. Sichazele ukuthi ukuphi lo mcimbi ngasikhatsini senze njani ukuze sibe khona. SiseThekwini ngoLwesine eFlorida Road. Sikhona kwama-social media, ama-poster wonke akhona. If ungakwazi ungena ku-internet inkosi yami sayazi ne-load trading. Emnyango nje ithikithi uyakwazi ukuthi uthole li-150. Sisazobuya-ke kodwa size khona ngoNovember. But nje ube ku-look out kwi-social media nkosi yami uzosithola khona. Sibonge kakhulu. Sibonge.